Jesu Kristu uyinkosi. Ngiyabingelela abazalwane egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Udumo lumfanele nezibongo zingezakhe. Ngiyacela sikhuleke. Baba, egameni lenkosi yethu uJesu Kristu, unguJehova ophilayo, inkosi yamakhosi. Bani ongalinganiswa noma afaniswe nawe? Uyinqaba yethu nesiphephelo, uyidwala lethu eliphakemeyo. Uma sibalekela kuwe siyalondeka, mposhomo wethu. Siyabonga Baba wethu ongcwele ukuvuka nangalolu suku. Sibonga ukugcinwa nangalesi sikhathi. Sibonga Nkosi lolu suku oluhle kangaka esilithathayo singomama, siguqe ngamadolo, silalele ukukhuluma kwakho. Siyabonga Baba wethu ongcwele, akungoba singakwenzi ngezinye insuku, kodwa ngoba lolu suku sihlukanisele ukuthi sikwenze. Siyabonga Baba wethu ongcwele. Sizofunda izwi lakho Nkosi, siyacela ukuthi ukhulume ngalo enhlizweni zethu. Wena owazi izidingo zethu, owazi imicabango yethu ikude singakayicabangi. Wena oqondisa izinyawo zethu, wena Nkosi ohlelemba amagebhugebhu. Siza kuwe ekuseni, sithoba, sivuma Nkosi ukuthi lapha nalaphaya asenzanga kahle, kodwa wena uqonda imicabango yethu ikude, nobona ekujuleni kwey'nhliziyo zethu nasemphefumulweni yethu. Wena Nkosi okhomba amabala. Yilokho-ke Baba esikuzele, ukhomba amabala bese usipha amandla amasha ukuba sihambe ngokuzimisela. Sikubonile Nkosi ukwenza. Sibonile abanye beshaya intambo phambi kwethu. Sibonile abanye ubacola phambi kwethu wabathatha. Sibonile Nkosi abanye bengalitholi lelo thuba. Ingalokho sipakishe ikhwama zethu siza kuwe nazo ukuba usisize sikhiphe lokho okungakudingi, ukuba usisize siyilungise indlu yakho eyithempeli eyimizimba yethu. Nkosi, kulezi insuku sifundile ngokungcweliswa kwendlu. Nkosi, moya wethu uyathoba phambi kwakho. Nkosi, siyamangala, sibheka Nkosi ukulungisiswa ngesikhathi sokugcina. Mhlambe singafumana umusa uma singahlala sibambisise konke okukhulumayo kulesi sikhathi. Besikhuleka-ke Nkosi, sicela ukuthi izwi lakho Baba wethu oyingcwele, ngegama lenkosi yethu Jesu Kristu waseNazaretha, lithi malifinyelela ey'nhlizweni zethu, ey'ndlebeni zethu, lingagcini ey'ndlebeni zenyama, lidlulele ey'ndlebeni zikamoya, lize lifinyelele emphefumulweni, ukuze Nkosi lwenze umsebenzi. Theke Nkosi ezwini lakho, izwi lakho libukhali kuney'nkemba zonke ezisika nhlangothi zombili. Siza-ke Nkosi ukuthi nakuthina malihlabe lihlukanise konke okudinga ukuhlukaniswa. Ngegama lenkosi yethu Jesu Kristu, iba nathi-ke Nkosi. Abanye abazukuzwa ngoba benengcindezi ehlukile ey'nhlobonhlobo ey'mpilweni zabo kulesi sikhathi. Nkulunkulu wethu, abanye bahambisa iy'mpahla emamoshwari zey'hlobo zabo, abanye bahlezi balindele imizimba yabantwana
ney'hlobo zabo. Abanye Nkosi abantwana babo bathathiwe ulwandle, imizimba abayikayitholi. Abanye bahamba ney'khukhula, imizimba ayitholakalanga. Siyakhuleka-ke Nkosi ukuthi kulesi sikhathi ngemelela ubaphe ukuthula kokuthi izwi lakho liyasho ukuthi nabo abathathwe ulwandle, nabo abathathwe yimfula bayovuka. Kekho ongeke avuke, Nkulunkulu wethu, nabo bayovuka. Baba wethu ongcwele, ukwethu ukuhlala kuwe ukuze sisibone leso simangaliso. Sikhona noma sesingasekho, ngoba sobe sizovuka. Siyabonga Baba wethu ongcwele, biyela izwi lakho ngisazolifunda ngoJesu Kristu ophilayo. Jesu Kristu inkosi, amen. Bazalwane, siyambonga kakhulu-ke uNkulunkulu. Sithi uJesu Kristu uyinkosi. Namhlanje ngiyaxolisa ukuthi ngizoyifaka ekuseni le nkonzo, kodwa mhlawumbe iyozifakwa entambama. Njengoba nje nazi bazalwane ukuthi siyaphithizela kakhulu kulesi sikhathi, kodwa siyambonga nje uNkulunkulu osipha amandla. Sethemba ukuthi-ke nabanye ababhizi njengathi bazosithola isikhathi sokulalela le nkonzo. Namhlanje-ke sizofunda encwadini kaDaniel, uDaniel 6. Sizofunda nje uverse 22. Niyayazi-ke le ndaba bazalwane, indaba ekhuluma isihloko sithi uDaniel usemphandweni wey'ngonyama, kodwa sizothatha nje uverse 22 kuphela. Daniel 6 verse 22. Ake sifundeke. uNkulunkulu uthumile ingelosi yakhe, wavimba imilomo yezingonyama, azingilimazanga. Ngokuba kwafunyanwa kimi ukungabi nacala phambi kwakhe, naphambi kwakho Nkosi angenzanga ukubi. Amen. Izwi lakho Baba wethu ongcwele, khuluma ngalo. Jesu Kristu inkosi. Bazalwane, ileli izwi-ke enganinikeza ukuthi sikhulume ngalo namhlanje. Ngiye ngahlehla-ke ngafunda uxolo, ngifunda sengiguqile ngisaba ukusukuma. Ngiye ngahlehla ngafunda-ke bazalwane, ngaqala emuva ukuthi uDaniel aze esho kanjena kwasekwenzekeni. Siyakhumbula-ke isihloko siyacacisa ukuthi uDaniel wafakwa emphandweni wey'ngonyama ngenxa nje yokuthi wayekhuleka ekhonza uNkulunkulu. Sekuthiwe akungenziwa lokho, sekuthiwe akangakwenzi, kodwa wakwenza. Futhi wayengafihli, wayengena nje egumbini lakhe avule ifastela, ukuthi ubani odlulayo efasteleni kwakungamthinti, kodwa wayekuxhumana noNkulunkulu wakhe. Isihloko-ke engifisayo ukusipha le ngxoxo yethu yanamhlanje sithi ungadikibali, awuqediwe. Iy'nhlupheko nje zesikhashana azikuqedile. Ungadikibali. uNkulunkulu khona bazalwane, noma ngabe ukuphi la isimo sikubeka khona, nalapho uNkulunkulu khona. Sike sakhuluma ngoJona wagcina esesesiswini senhlanzi, kodwa uthi mayesekhuleka athi ngikhulekile ngilapho esiswini senhlanzi, wawuzwa umkhuleko wami, wangikhiphela ngaphandle. Uyabona ukuthi uNkulunkulu wenza izinto esingayicabangi ukuthi zingenzeka. Ingqondo yethu ayisesinje ngoba uNkulunkulu wayesinike yona. uNkulunkulu wayesinikeza ingqondo emsulwa.
pure. Ukuhlakanipha esasiphiwe khona kwakukuhlakanipha okupure, ukuhlakanipha okumsulwa. Uzubona ukuthi uthi ku-Adam akaqambe zonke izilwane. Kwakukuhlakanipha okumsulwa lokho. U-Adam waqamba inkomo, waqamba imbuzi, waqamba lokhuyana lokhuyana lokhu. Engakufundiswa ngamuntu. Sazalwa thina safundiswa. Ukuhlakanipha esinakho akusekhona ukuhlakanipha okupure. Sekhona ukuhlakanipha kwemfakela sesifundisiwe. Njengakho lokhu nje ukuthi thina siyazi ukuthi esiswini sento ephilayo kukhona ama-acid, ama-gases akhona ama-acid. So lawo ma-acid ayayishintsha into ukuze iyenze umzimba inarishe umzimba waleyo nto eyidlile. Sidla ukudla ukuze imizimba yethu yondleke. So ukuze umzimba wethu wondleke ngeke ubhontshisi uzuphume usawubhontshisi. Uzophuma usuyinto engenamsebenzi. So uyangena uJona eswini senhlanzi, yonke leyo nto ayimenzi lutho ngoba uNkulunkulu ukhona. Angikho kuJona ngizela ukuthi uNkulunkulu ukhona mntakababa. Isimo okusona namhlanje uNkulunkulu uyasazi, uNkulunkulu wasazi umhlaba ungakasekelwa. Engakakubumbi wakwazi. Isimo obhekene naso namhlanje siyaziwa uNkulunkulu. Futhi unendlela yokusikontrola, unendlela yokudlulisa khona. Ngiyamthanda ke uNkulunkulu wethu ngoba akasifaki einkingeni asishiye lapho. Akasifaki ey'ngqinambeni angabe sayingena indaba yethu athi sizoyibonela. Ngimthanda kabi ngoba la sidlula khona usuke esifuna ukusikhombisa nje ukuthi ngikhona, ngiyawenza umsebenzi futhi ngisenawe. Angeke ngikushiye, angeke ngikulahle. Yingakho eze ethi lapha kuJohn, ncwadini ka-1 John, ku-chapter 4, uverse 4 wakhona ngizocaphuna into eyodwa khona, ivesi elide, angizokulifunda, kodwa ngizocaphuna nje ukuthi mkhulu ongakithi kunalo sizweni. So uma ngabe unoNkulunkulu lelo khona okulona, uzonqoba, mkhulu kunakithi. Mkhulu lo ongakithi kunosizweni. Silungiselelwa njengoba isho lapha kwabaseKorinti, 2 Corinthians chapter 4 nakhona le kusukela verse 8 uzobe ufika le emuva kuverse uqhubeke ukuthi siyanyinyeka asiqedwa kodwa siyaxakeka kodwa sidikibali. Athi verse 9 siyazingelwa kodwa sidelwa. Bese kuthi ke engilithanda kakhulu ingxenye ithi siwiswa phansi kodwa sibhujiswa. Siwiswa phansi asibhujiswa. Athi ngesiNgisi athi we are struck down but we are not destroyed. Struck down. Ngiyabona ukuthi ukuwiswa phansi, ukushaya into uyiwise phansi njengoba unqamula isihlahla. Kodwa ke asifi. Kusho ukuthi nanoma isiphi isimo esihlangabezana naso, uNkulunkulu is just ukuthi akakaqedi yena nempilo yakho. Usakuvivinya, uyakulungiselela, ulungiselela isimo esikhulu mhlawumbe esizayo. Mhlawumbe ukulungiselela ukuthi ima kuze kufike usuku lwakho. Enhlizweni yami ngike ngathinteka, ngike ngaya ekhaya emncwabeni. Mangisekhaya bese ngibuza omunye umngani nje esakhula naye. Ngijwayele nje ukuthi mase ngisekhaya ngikwazi ukumbona, mhlawumbe ngihlangane naye. Ngihlangana naye, uyabona ukuthi ekukhuleni kwethu nje konke ngimazi umuntu ophuzayo kakhulu, wesifazane. Phuza kakhulu, ephuza lokhu nje besize sithi waku-inheritha kuma wakhe ngoba noma wakhe wayephuza. Samazi nje phuza kakhulu, adlule esikoleni ajayive enze yonke into.
So uma ngimbuza kulokhu ongigcina ukumbona wakhuluma ngokuthi usesindisiwe, angizange ngikholwe. Ngenhlanhla sasihamba ibanga elide, so wayixoxa indaba yakhe. Mase ngimbuza kulokhu ukuthi uphi ngangambona, kuthiwa washona. Ngibe ukuthi uNkulunkulu uyamenza umuntu ayishaye intambo. Nkulunkulu wami, bazalwane, ake sibeni serious ngethuba esilitholayo. Kukhona abakhethwa umhlaba ungakasekelwa. Labe sithi masenze intercession sithi laba ababiziwe ngecebo lakho sibakhulekela. So uNkulunkulu uma ngabe ungeza ukubakhulekela ababiziwe ngecebo likaNkulunkulu, kusho ukuthi unecala ngoba abazukuyibona indlela kanti babizwe ngokwecebo likaNkulunkulu. Akasekho-ke lo mngani kuthiwa hayi wenze enye into owayengixoxela wakuthatha light, kusho ukuthi sasingekho ephejini elifanayo. Wathi hayi wenza umhlolo loyo wavele wasindiswa maqede washona. Bazalwane, uNkulunkulu uyakudlulisa esimeni, uwiswe phansi, kodwa ungadestroywa, ungaqedwa. uNkulunkulu uyalimela izwi lakhe. Musukusho-ke ukuthi mina ngangidalela ukuhlupheka. Aliphume lelo language elimini lwethu, bazalwane. Thina singabahlanganyeli bey'nhlupheko zikaKristu. Angazi ukuthi kungani ngizokhuluma ngale ndaba namhlanje. Mhlawumbe khona oseqala ukulahla ithemba. Ngamangaliswa ubufakazi engibuzwe, ngicabanga ukuthi kuthangi noma izolo angisazi. Ethi umuntu imali yakasasa ithathiwe ngaphandle kwesizathu, kodwa nginokuthula ngaphakathi. Ngicabanga uDaniel esemaphandweni wey'ngonyama ukuthi wayenokuthula okunjani. Mhlawumbe mina ngangiyobulawa uvalo nje lokuyibuka face to face, ibhubesi laphambi kwami lingawuvulile umlomo. Kodwa yena wayenokuthula ngoba bathi mabemphosa ehlala phansi, wahlala phansi, wangabheka iy'ngonyama, wabheka uNkulunkulu. Bazalwane, ake kuthi izimo la zisiphosa khona. Sike sakhuluma ngoJosefa ukuthi waphoswa emgodini. Yayingekho enye i-direction ayengabheka kuyo ngaphandle kwaphezulu. Athi amahubo 121 yes, athi ngiphakamisela amehlami ezintabeni. Ngesinye isikhathi okula phansi kuyasabeka kakhulu, kungakudidisa. Kodwa uma ubhekisa amehlo akho phezulu, ila ngeke udideke khona. Each time noma ngiyenzeke lutho, uma ubheka isibhakabhaka uyamangala uthi hey, kuze kuqanjwe nendwangu ukuthi uyi-sky blue. Uma ubheka isibhakabhaka noma ngabe sinamafu, kodwa awubi nakho ukubona okubi. Kunalokho ubona imisebenzi kaNkulunkulu. Kunalokho uba nokulangazelela ukuthi beyond, ngaphezu kwalawo mafu khona uNkulunkulu. Bazalwane, ngiyamthanda kakhulu uNkulunkulu uma yema nathi ey'nkingeni. Noma ngabe zinkulu noma ngabe zincane. Namhlanje ngivuka nobufakazi obumangalisayo engeze ukubushera la ngoba kubono bami. Kodwa nginabo nje enhlizweni yami ukuthi kanti uNkulunkulu wenu njani? uNkulunkulu kanti uyamangalisa. Singambuka kudala uNkulunkulu sithi wayehamba naboMose. uNkulunkulu uyahamba nabantu kunamhlanje. uNkulunkulu khona. Singawiswa phansi kodwa ngeke siqedwe. Mkhulu ongakithi kunosezweni. Ngisho ngabe ngonyama zikuzungezile, ukhona omkhulu kunazo. Ngimthanda mayesethi kubantwana bakwa-Israyeli lapha encwadini ye-Exodus,
athi uNkulunkulu walunguza efini, wayibona impi yabaseGibhithe. Nanamhlanje uNkulunkulu uyalunguza ey'nkingeni zakho, abone ukuthi uzonqoba ngoba uthembisile, wathi angeke ulingwe ngokungaphezu kwamandla. Mhlawumbe inkinga ekuvelelayo ikuvelela ungazelele, kodwa yiba nesiqiniseko ukuthi ngeke ngiqedwe, ngeke ngifele la, because we are in Exodus, we are moving on. Siyahamba bazalwane, asakhile la. Impilo yethu angeke iphelele la siqale khona, kodwa impilo yethu izophelele esithembisweni sikaNkulunkulu. So bazalwane, ngithi osindiswe namhlanje noma osindiswe ngesonto esisuka kulona, qhubeka mntakababa. Ungacabangi ukuthi ku-tar road, akukho bump, akukho hump, akukho pothole. Kukhona konke, kuze kukhona ngisho amawa kulo mgwaqo ohamba kuwona, kuze kukhona ngisho imfula, kuze kukhona ngisho umlilo kulo mgwaqo. Kodwa siyaqhubeka ngoba mkhulu ongakithi kunosezweni. Imsindi khona, bangakwethusa, bakubekele nemithetho emangalisayo. Musa ukuzindla ngayo, kodwa tshela uNkulunkulu ngayo. Yilokho uDanyeli ayekwenza. Wayethi iNkosi sekumiswe lo mthetho-ke manje ukuthi okhuleka komunye uNkulunkulu uzophoswa emphadweni wey'nkonyane. Ongakhuleki esithombeni esibaziwe sesikhona bazalwane isithombe. Sikhona isithombe esibaziwe, futhi nabazalwane bayaphambukela kusona. Uyazi ukuthi kwesinye isikhathi uthola ukuthi nje inkinga yakho izinto mhlambe ey'phathekayo nje, angilinganise mhlambe uthanda iy'moto. Usungaze uyoboleka imali, ungene komashonisa, uthenga imoto ongeke uze uyi-afford, ngenxa yokuthi nje ufuna ukuthi babone nawe ukuthi ungaba nayo. Bazalwane, isithombe lesi sibekwe phambi kwakho, musukukhuleka kuso, musukukhuleka kuso. Ngike ngahlushwa indaba yey'ngane, ngihlushwa indaba yey'ngane. Eyi Nkosi yami, uyabona ukuthi ingane uyifisele ukuthi ngifisa ukuthi ngathi ngaba yilento, ngifisa ukuthi ngathi ngaba yilento. Mhlawumbe ingane ikuvume lokho, kodwa ithi uma iqala ikhula, ibona iy'fundo zayo, ishintshe ingane. Uma isishintsha ingane sekungasaphumeleli lento obuyifisela yona, naleyayo mhlawumbe ingasaphumeleli, bese ukhuluma amagama amabi. Azisona isithixo iy'ngane bazalwane. Kufana nokuthi uma ngabe ingane yakho ingenzi kahle, ubaleke kuleli bandla uthi bazothini nje enkonzweni yami. Cha, tshela ingane uku-wrong noku-right, ukhonze uNkulunkulu, ungakhonzi ingane. Ngiyazi ukuthi abanye abazongizwa, futhi ngiyazi ukuthi bazothi abanye ngoba yena. Bazalwane, nami ngikuso leso simo, kodwa ngikhonza uNkulunkulu, angikhonzi ingane. Ukuthi ingane yenzani, ikwenza iyazi, futhi ayizukwenza la kwami, izokwenza la ihlezi khona. Iyazi ukuthi uNkulunkulu ufunani, yazi ukuthi iyaphambana noNkulunkulu uma yenze nje. Angiyehluleli bazalwane ingane yami, angizehluleli iy'ngane, angikwazi ukuhlulela ingane, angikwazi futhi ukuhlulela umzali ngengane, ngoba ingane iyisipho esivela kuNkulunkulu, sisho njalo. Futhi ingane idaliwe uNkulunkulu, futhi ukukholwa kungokwabantu bonke. Ingane uma isiphumile esandleni somzali ihambela lapha, isuwumuntu okufanele akayimele ngokukholwa. Okwami ngiyakhuleka ngoba kumele sibakhulekele bonke, futhi ukukholwa kungokwabantu bonke. Musukwenza ingane ibe yisithixo, gcina usuhlezi ekhaya ungasakhonzi ngenxa yokuthi uzohletshwa ngey'ngane zakho. Bazalwane, angikho lapho. Ngizothi namhlanje isimo ongene kusona, uNkulunkulu uyasazi, uNkulunkulu nawe.
siyanyinyeka, kodwa asiqedwa ukuthi sihamba kanzima. Awangapheli amandla, ngoba ngesikhathi unyinyeka ingesikhathi fanele efaka khona amandla. Ngike ngathi ngiqala ukuyohlala eThekwini ngisemncane, la sasihamba khona kwakuhlezi kunesiphithiphithi. So ngesinye isikhathi wawungangafiki la uyakhona ulibele ukudedela abantu ngoba bapheli. Kodwa ngesinye isikhathi kwake kufanele ukuthi uqonde nawe uqinise amahlombe ukuthi engimshayisayo oyishayisa kimi uzoshayiseka naye. So kusho ukuthi siyadlula la, naye uyadlula nami ngiyadlula. Siyanyinyeka asiqedwa. Ngesikhathi uzwa kune-pressure emaceleni, faka umfutho, faka igiyeli yaphambili. Ngizosho njalo nje namhlanje, uNkulunkulu uyasazi isimo sakho, uNkulunkulu wasazi isimo sakho, uNkulunkulu uzokudlulisa. Lithi izwi lakhe sizodlula emlilweni ukuze siphume sinjengegolide elicwengekile. Uma usungasenawo ama-challenges, awuzukumazi uNkulunkulu. Kukhona ezinye izimo uthi hayi mina nginomndeni omkhulu omi kahle. Uthola ukuthi abakulekelela ukwazi ukuyisa ingane esikoleni. Hayi ngoba bengenayo indlela yokukusiza. Kodwa uNkulunkulu ufuna ukuthi ubheke yena ukuze usizakale. Omunye umuntu athi engazi ngempela ukuthi usizo lwakhe lungavela kuphi. Athembe uNkulunkulu amenzele okudlulele kwanalaba abanakho. Yazi uNkulunkulu wethu uyisimanga, besingamthanda ngoba wasithanda kuqala. Ukusidala nje ngomfanekiso wakhe kwakuwuthando olumangalisayo lolo. Bazalwane, namhlanje ngiyafisa nje ukuthi singadideki. Iyilingo zizofika, kodwa sizonqoba nokunqoba ngaye wasithandayo. Usho njalo kuJakobe, encwadini kaJakobe 1, James 1 verse 2, uthi bazalwane bami, uma nehlelwa izilingo ngezilingo, anothi ukuthokoza kodwa. Uverse 3 athi nazi ukuthi ukuvivinywa kokukholwa kwenu kuveza ukukhuthazela. Kunjalo nje, ngesinye isikhathi kusuke kungavivinywa wena uqobo, kodwa kuvivinywa lento engaphakathi kwakho. Uzothukwa, uzohlaselwa, uzokwenzela ugibe. Uyazi ukuthi impilo yakhe izoba sengcupheni ngenxa nje ukuthi uyakholwa. Basifuna ukubona uNkulunkulu wakho uzokwenzani. And the minute wena usuthi ngizocasha, ingesikhathi uNkulunkulu ethi kanti unalo iplan. Uyabona? Kodwa uma uthi Nkosi ngihlezi kuwe mina ngethembe wena. Uma kukuhle kuwe uzongikhipha, nakuwo lo mgodi, nakuwo lo mphando wenyama uzongikhipha, and uzokukhipha uNkulunkulu. Ngike ngalalela obunye ufakazi ku-YouTube. Intombazane yakhula, bashona abazali, yasala yodwa, yakholwa yodwa esigodini sangakubo, kumelenwe nenkolo. Yakholwa, yathathwa yayophoswa emgodini. Balindele ukuthi izoshona for 12 days. Mabeyikhipha lapho yayiphila. Yaphuma yakhulekela indodana yenkosi eyayigula. Yasinda indodana yenkosi. Bayeka ukukhonza umuntu, base bekhonza uNkulunkulu wale ngane. Mhlawumbe nawe endaweni yangakini balinde ukuthi bakhonze uNkulunkulu wakho. Kodwa wena uma uzobuya umngabazi uNkulunkulu wakho, nabo bazokungabaza bangakhonzi. Uyofika uthini? Phefumule engaka engangena ngendleleni ngenxa yakho. Bazalwane, isimo esibhekene naso akusona isimo sokusibulala, isimo sokuthi siphile, sikhuthazele, sizimisele, sihambe ngokuqonda endleleni kaNkulunkulu, simethembe uNkulunkulu, sikholwe uye, singadideki. Sengiphetha nje, ngicela sifunde incwadi kaPetro kuqala chapter 4, sifunde uverse 12 wakhona. Uthi bathandekayo, ningamangali ngomlilo phakathi kwenu enifikelwa yiwo ukuba nilingwe, ngokungathi nehlelwe yinto engaziwa. Kodwa njengalokho ningabahlanganyeli izinhlupheko zikaKristu, thokozani, ukuze kuthi nasekwambulweni kwenkazimulo yakhe
nithokoze nethabe nokwethaba uJesu Kristu oyinkosi sikhuleke. Siyabonga Baba wethu ongcwele izwi lakho. Siyabonga nkulunkulu wethu usiqinisa. Uyasazi isimo mhlawumbe esizobhekana naso. Uyasazi isimo mhlawumbe sikusona. Uyasazi isimo mhlawumbe sizosehlela kungekudala. Kodwa nkulunkulu wethu sibonga ukuqiniswa. Sibonga ukwazi ukuthi kumele sithokoze nasey'nhluphekweni. Simele Nkosi ukukhuthazela. Simele Nkosi ukuthi sithi ukuthokoza konke. Siyabonga uJesu Kristu oyinkosi. Amen. Ngiyabonga abazalwane, Inkosi nibusise. Ngiyaxolisa ngokwelula. Jesu Kristu inkosi. Amen.